Who strengthens me. Nothing can hold me back. Uyaphila baba ekhaya? Njani mama? Ngiyaphila nami. Waziwa muhle. Ngiyabonga myeni wami benganconywa ubani. Ngakhetha phela mina ngiwupo kaMvelase. Hawu ma. Manje baba ekhaya. Hey, ngithi ngizama ukucheck ama-emails la, sithandwa sami. Uyazi phela njengomuntu obhizi nje kubalulekile ukuthi ngihlezi nje ama-emails. Ngabe lokhu kumayelana nalolu hambo esuthatha? Impela, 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 sithandwa sami, kunjalo. Okay, masheshe sihambe singabi late. Uqinisile, yazi. Good morning, my parents. Sithandwa sikababa. Hayi, my beautiful doctor. Bavuka late kangaka namhlanje? Eh baba, ngivuswe iphupheliwe nje ngaba ngikuvuke futhi. Another nightmare. Yes. Le ngane maphupho. It's getting worse. Kasithandaza lo. Siyabulawa, khona umuntu ongidubulayo. Awuzwani nokuthandaza kodwa, Nobuhle? Masibambe fasting la ekhaya, ngithi uyabofela, uyabofela, uyabofela. Thank you, Anita. Uyazi ukuthi la ekhaya siphila ngomthandazo, angithi? Waqala ngokuthandaza, sithandwa sikababa. Yabona ke. Nobuhle, prayer is everything, my child, eh? You need to pray. You need to pray. Let us do I'm that. sorry. I'll pray. Please. Eh babazi. Uyobona umhlabelo engihlabelelayo. Ngizwa nje injabulo ngaphakathi. Yo. Eh, Yini, nkosikazi wami? Yabona baba, kodwa ingane yethu nje uNkulunkulu asipha yona yayodwa ayikaze isiphoxe, ayikaze isiphe ngalutho. Asikaze nje sifikele nangokuthetha nangelodi ilanga. Ungabe usasho, sithandwa sami. Yabo le ngane le, she is now in university, but akukho ngane la sikhalela la ekhaya. Ayibo, kahleni phela bona khuluma ngaka manje ngikhona phela nami. Hawu. Hawu phela ngane yami, wasebenza laphana. Keep it up, eh? Kodwa baba nawe ma mina ngibonile. Ukuba ngikho ngaba ngikho la. So imfundiso zenu, ngiyabonga. Cha phela mntanami, simele singcome into enhle yangcono. Ya ngane yami, eh. Sinobabakho sijabulile kakhulu ngawe. We are so proud of you, eh? So, because of time, we need to go out. I don't think the idea Anita starts with pause. We need to dash, sithandwa sami. Okay, ngisuka out. Auntie Anita, come quickly, come quickly. Okay, Auntie, sihamba njengamanje nobaba. So, sicela nisale noNobuhle niphathe kahle. All right, okay. We love you. Boring. Starting tripping with my niggas, but I'm back on that game. When I'm back on that game, when they popping whole day. Starting tripping with my niggas, we rapping whole night, we popping whole night, we smoking whole night. Then I'm back on reality, we popping whole night, we smoking whole night, we rapping whole night. Then I'm back on reality. When I'm back on that game, nigga, I met destroy all my enemies. I find the energy. Jesu ya mangalisa, lo Jesu ya mangalisa, lo Jesu ya mangalisa, mangalisa inhliziyo ya mangalisa. Weba kwengane zami, wajabula kangaka, kwenze njani? Umsebenzi uqedile yini? Lalela nkosikazi, kanti ngubani mina? Ehhe. Lalela ngutshele, ngifike lapha ngathambisa amasondo emoto. Baba. Lalela, zizokhala nje ngekudala, lo Jesu ya Uyahena, mangalisa. wesithemba sami, awusebenzile Jesu soka lami. ya. Awubheke nje mntakwethu. Mangalisa. Hawu, themba lami. Jesu ya. Awu mina nami Mangalisa. siyakuda. Umangalisa. Uyasina sami. Ngicabanga le ndaba leyo ntombazanyana lena. Ugombe. We baba, loya muzi ngiyawudinga gatsheni, ngifuna kube umuzi wethu. Nami ngiyawudinga. Ngiyawudinga, sithando sami, ngiyawudinga kakhulu. Ima nkosikazi, manje sizokwenza njani ngale ntombazanyana yakhona? Lalela phela mntakwethu. Ya mama. Yazi ukuthi phela mina Ya, noma mama. wayo. Ya mama. Hambeni ngojomi. Lo Jesu ziyakhala. Lo Jesu ya. Mangalisa. Lo muzi mntakwethu, Lo awami Jesu nawe, ya. sizohlala sinomanyana. Mangalisa. Lo Jesu ya. Sizindondlo. Hawu baba, sizoba senyoni, Asizindondlo. amajuba. Andiza phezulu. Lo Jesu ya. Ayisona zicebo mntakwethu. Uyabona nje uNkulunkulu nje usambela kahle. We baba, sizothatha leya muzi leya. Owethu. Ngifuna izwe sengathi yasha le ntombazanyana. Isithaba hamba kahle, icose sothi idebhisi. Ujesu mangalisa. Aba wengane zami mina nawe. uNkulunkulu uyayenza into yakhe. Ayi. Nabuhle speaking, hello. Yebo yena. Sakhona. Ini? Yini? Wenze njani? Nobuhle. Nobuhle. Hayi, Manqobo. Manqobo mfazi. Manqobo. Kwenze njani? Kwenze njani? Nobuhle. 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 Kwenze njani? Nobuhle. Khuluma nathi. Yini? Nobuhle. Yini? Banani? Benze njani? Khuluma Nobuhle. Kwenze njani? Khuluma. Nobuhle. Hawu, waphelela umsebenzi. Ngizothini? Nobuhle. Mama uphuthume namanzi. Ncese mama ncese. Ncese. Ncese Nkosi. Asindepa mfanami. Angakhathela we. Eyi ayasinda la manzi. Ayasinda hayi. We mamncane, ungawaze wahamba nje emhlabeni ngempela engakutshelanga ukuthi ubaba kwami. Hey. Ngabe nginamanga mfana wami. Engikwaziyo nje ukuthi wayehlala le eFingham. Bengizocela uma sithola isikhathi siyombheka because ngiyazi uhlezi ukhona for mina but kunezinto engingakwazi ukuyikhuluma nawe ey'dinga yena baba. Hey, ngiyakuzwa mfana wami. Kodwa ngike ngezwa ukuthi ubaba wakho usenomunye umfazi kanye nenye ingane futhi bahlala khona le eFingham kanti uma wakho batholana eGoli. Wathola wena uma wakho. Ubaba wakho wavele wahamba nompela wangabe sabuya. Uthanda ukubanzinyana-ke lokho kodwa ngizokufuna ngize ngikuthole. Hayi, khululeka mfana wami, uzongithola. Baby, I've been taking so hard, the street raised me. I got fab on the beat, we elevating. If you riding with the wave, we celebrate. I would like to dedicate this song throughout all the jobless people out there and to those who feel like Impilimile. The wizard is here. Get your act up straight, baba. Ain't no time for no tears. Get your act up straight, baba. Ain't no time for no tears. Tiphela bathakathi soke sibone ngaye. Ngiziyaphitha. Sizwe. Uright kodwa? Ngeke futhi baba. Ngeke ngifike isicelo. Ngicela ukukusiza. Ungisiza ngani? Ngiyazi ukuthi uyaqala ukungibona nami futhi ngiyaqala ukukubona. Kodwa umoya wami ngeke uze ukuthole ukuthula mangavele ngikudlule nje kanje ngikushiye kanje kulesimo okusona. Ngicela ukhulume nami ngikusize. Ungangisiza ngani ungakwazi ukubabuyisa abazali bami? Ungakwazi ukubuyisela umama nobaba? Ngicela mangabe usu-ready ukukhuluma ungifonele. Nazi inamba zami. Sidlala ngendlala and some of us are busy making fun of it. Say my plans for us abaculi basekasi. I'll be writing songs about my destiny and my friends will be making jokes out of me. Shout out to myself, I still have a cool heart. Usho ukuthi lo mfana omncane osomabhizinisi ushonile. Hawu, hayibo abengizwanga. Usho lo onengane yentombazane Impela. Lo lo wathi ngumuzi isithabathaba somuzi afika. Yebo, uzozwane-ke ngoba usisi lo obomvu, umfazi obomvu, useyiphendula isigqila ingane. Hayibo, ungasho. Ngiyakutshela ingane. Ngavele ngabona. Ngavele ngabona ngiyambona. Wi, akazi into ezothiwani-ke Nkosi yami lena. Ngiyakutshela, We, Jesu. Oh, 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 oh. Hayi angisazi-ke. Yazi angisazi ngempela. Majita. Boss. Ofwethu. Ngibongile ukuthi nifikile ne? Yabona abafowethu kunomsebenzi ofikile manje kufanele ushaya. Bernard ufuna umsebenzi omningi njengamanje. And angifuni ukuthi sijampise. Lo msebenzi kufanele ushaye ube clean. Yabona njengamanje kunamantombazana aphithizela la estradini. Yabo la mantombazana lawo. Funa senze sure manje ukuthi sibamba wonke la mantombazana kakhulukazi lawa angakaze abathole abantu besilisa. Yabo la mantombazana lawa angakaze athole. Yabo. Basiwabambe bafowethu amantombazana baphushise kuBernard. Nemali eningi lapho fanele siyithole. Yabo. Kodwa funa sishaye umsebenzi oclean. Sithi 1 plus 1 equal to zonke ke inombolo engasabalali. Yonke into yenzeka ibe clean. Sure. Washo umsebenzi. Benjalo. So kumele uyiyeke manje lento yoku-request ukuthi ukuyiyeka kancane. Yazi amantombazane ayabanjwa ama-Uber bewakhipha izitho zabo zangasese. So kumele uthi ukunciphisa mfethu. Ngizozama ma, kodwa indaba yama-taxi nje. Hayi Hayi kuyaphoqa-ke sisi ukuthi ugibele ama-taxi. Kuyaphoqa nje. Hayi kulungile ma, ngizogibela wona lawo ma-taxi. Mngani. Sazocela imali kuma ngiphakathi oh. Okay, ayikho inkinga. Sharp. Hayi bo mngani ugcina uphume uphume kanjani ekhaya lakho? Mngani mina nawe yazi uma ngiphoqile. Hawu iphethe-ke yaze egcwele wena. Hey bo yazi lokho silanda yasekusele 5 minutes ukuthi le moto iqhamuke. Awuyazi mngani uma ade engixwayisa ngendaba yoku-request uthi asigibele ama-taxi. Hayi bo we mama abantu abadala basithanda sicashe ama-taxi ami ngathi ngiyabona nje sengimukelwa yikhwapha lapha etaxini mina Ngasho engikwazi. ukuthini nje. Nayi ibhutsheti. Engikwazi. Basungithinta lana nalana bazothini laba. Njani-ke ladies? Siyaphila unjani bhuti? Hawu. Ngiyaphila. Manje nisho niya kuphi? Siyethekwini, eSouth Beach. Mina ngezwe ngathi ithini yakhipha. Ayibo sicela ukudakwa ngokuthula ukudakwa. Ngoloza. Sicela ngisiphazamisi besacela ukuba busy. Ya bakhona ngiqeda kubathola manje ngokuthi. Ngiyeza manje. Hayi bo, siyaphi thina? One. eh. Hayi bo we bhuti siyaphi ngampela? So Hayi bo mpela. siyaphi thina? Hayi bo mfethu avule isicabha lapha sivuleke isicabha. Hayi bo. Hayi bo siyakephi kanti thina ngempela? Sanibona mphakathi. Yebo. Ngiyajabula mphakathi uma nginibona nibaningi kangaka mphakathi wami. Njengoba nangivotela nangibeka ukuthi ngilimele ngilimele mphakathi. Kunjalo, kunjalo. Njengoba ngila mphakathi ngimele nina la kunento engangiphathi kahle yenzeka la kumphathi wala eKelvin. Njengoba ula umphathi wala eKelvin. Umphathi wala eKelvin awusakutholi ukuphumula mphakathi. Kunama Uber lala esenyuka la agudla la ama Uber thatha iy'ngane zethu iy'ngane zethu gcine ingabuyanga ebusuku. Manje mphakathi bengingajabula isilo leli sihlangene sibambisene sisonke mphakathi. Sithe namaphoyisa nami mphakathi ngibe phakathi sihlangane sibambisane sisonke. Le nto ngeke ngikwazi ukuyilwa ngingedwa mphakathi. Khuluma nje nami ingane yami inamasonto amabili ingane yami inyamalele. Ayikho ingane yami. Ukuphela kwayo. Yami mnumzane. Nduna. Yebo mnumzane. Sukuma nokubonga kuqala nje ukuthi mphakathi ukwazile uNduna ukusihlanganisa. Kule ndawo asabulala ubuthongo. Asisabulali intombi. Actually sikhona le ndaba ibuhlungu ngoba nje nathi le ntombazane esihlala lapha endlini isidukile. Nobuhle nakasatholakali. Ingakho lo mphakathi Mina mphakathi lilodwa kuphela izwi enginalo futhi engizolimela. Unobuhle ngizomfuna ngize ngimthole. Ngiyema lapho. Hawu, ndodana, hawu. Uthini ndodana? Ndodana, hawu. Angazi. Wabona ba? Ngedwa. Hayi, hey, hey, waphuma isibhamu. Ubani ubona? Angazi nami angazi. Nkoloza! Nkoloza! Usaphuma man, phuma! Hey, hey, beka isibhamu phansi. Ntombi yami, man, ntombi yami. Beka isibhamu phansi. Ntombi yami. Beka isibhamu phansi. Ntombi yami. Beka isibhamu phansi. Sonke lesikhathi kanti uyangilandela. Lalela mfana wami. Ngikhulisile boy, yes. Khuliswe yimina nogolo. Usekwe, ngisafuna intombi yami man. Ozwilana. Mana la kwa. Suka la, suka la, mana la. Mana la. Mana la. Hamba wena. Hamba. Yes. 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 Woza babe, woza, woza, woza. Wewe mnyamaza wewe. Wena Nongoloza wena. Kuningabi engikwaziyo ngawe. Mfana wami. Ngazi noma yini ngami. Kodwa engikwaziyo wena ukhuliswe yimina. Ngakho-ke mfana wami, imina kuphela Nongoloza la. Layisha manje imina kuphela Nongoloza. Engenzakalayo amabhadi ngiyathunjwa manje futhi kumele ngifuna ubhuti wami ekhaya ngiyahlukunyezwa mina ngisazi ngenze njani manje. Sami mina ngibona kungcono vele uzohlala nami manje. Because labantu bakini ngeke. Ongeke baby ngikwazi. Ngcono ngihlukumezeke ekhaya. Ushiye nobantu umuzi kababa. Akusizi. Buka into eqeda kwenzakala manje. Uyayibona? Mina ngicabanga ukuthi ngcono ngiba-report labantu. Kulungile baby soba-report kodwa ngicela uyekelele kumina yonke into. Mina ngizoyilungisa njengoba bengishilo. Njengoba sengiqalile nje. Dedela igazi wena baby ungasabi. Thando. Impela hawu. Ungangilahlisi phela abantu bayashintsha. Bayashintsha ngempela. Ngeke ngize ngikulahle ngoba ngikulahlela nje ukuthi usungisize kangaka. Sekumele ngifane nano-petrol yazi. Mentally, I can. I'm sipping Hennessy. I'm sipping Hennessy. Problem is a kid. Oh, sorry sisi wami, waze wamuhle mntakama. Ngiyabonga. Eyibo ngiyaqala ukubona lo buso kule ndawo. Ah, vele angiyenwa kule ndawo, ngiyaqala nokufika, ngilethwe inkinga nje eyi-personal. Uright ke kodwa? Ayi mina ngi-right ongingatheni. Ngiyakuzwa sisi wami. Bengingayiphutha uma ngicela iy'nombolo zocingo ukuthi sihlangane for drinks njengoba bese ngishila ngazi muntu mina kule ndawo. Ayikho inkinga. Igama lami nguNobuhle isibongo ngwakamthembu. Mamvelasi, gama uSiphiwe Mkhize. Sobonana. Njengoba nazi ukuthi sekusele mina ngedwa njengomzali wenu, sengubaba wenu, uma wenu, nenzela yonke into eniyidingayo. Ngifuna nazi ukuthi nganoma kuthiwa isimo sinjani, nazi ukuthi umama uyasithanda, nila enhliziyweni yami kancane. Awu ma, manje usukhuluma kanje kanje ngathi usuzoshona, uyasithusa. Impela mamncane le nkulumo yakho yazi njengoba ngeke ngithi ngizokutshela ukuthi sengiyofuna ubaba le efingeni and uma ngikhuluma kanje ngeke ngikwazi ukushiya ungekho right. Hayi suka nina, kuyasho ukuthi anijwayele ukutshela ukuthi niyathandwa. Yingakho kubalulekile ukuthi umzali akutshele ingane yakho ukuthi ngiyakuthanda. Akukho lutho olubi, enginikhumbuza ngithi ngiyanithanda. Ngiyezwakala mamncane. Usho njalo-ke ngizoqhubeka nohambo lami bese ngipakishe nokupakisha. Thando ucingo ngithathe isikhwama sami ngale. Yep. Mfana, ungathi ungangithola ubaba wakho. Iyona kuphela into engiyifisayo enhliziyweni yami njengoba ngiyifile mamncane. Hayi, sithemba uNkulunkulu. Yebo sisi wami. Ah, nami ngiyakuthanda sisi wami. Mamncane sengiyosala kahle. Mfana, ndlela. Me plus you. I should have known. No, oh, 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 that I was falling in love. Indaba ney'ngoma manje, usukhumbula ibhola? Ethu. And ibhola liyasikhipha i-stress. Yazi usamanzi. Yibona ngithi. Hawu ngingabuye ngiphuzeni. Khona ijuice nje. Bengihalela amanzi phela mina. Manje kwenzakalani? Usahleli lana manje. Hawu indaba bhuti wami wadabukisa nje. Wahlala kanje. Sele ngihambile uhleli kanje. Iy'nkinga mfethu eyi. Inkinga zani? Hlezi uney'nkinga umncane nje. Iy'nkinga azandele bana ayikhethi ukuthi umdala noma umncane. Hayi kodwa nje uhlezi ukhala ngey'nkinga nje, iy'nkinga ey'ngapheli. Inkinga enginayo imayelana nomuntu engithandana naye engithanda ukumthola. Waphi isibongo? Ngomthembu. Yazi la usikwiza ngiyabafuna la. Yazi umthola mfethu. Yini ngixakwa yini? Usanda shonela abazali bakhe. Manje labantu ahlala nabo angiqondi noma umndeni noma yinhlobo noma kanjani angazi. Naye futhi bengazi angichazele kahle ukuthi kahle kahle bayisima kanjani. Manje bayamhlukumeza. Okuwes okuwes bafuna ukudla umuzi wakubo. Labantu baqhamukaphi? Bebevele behlala naye vele noma abantu nje abafika manje ngoba abazali bakhe bengasekho. Yabona nje njengoba nami ngisanda kumthola ngiyacabanga ukuthi baqhamuke nje after ukushona kwabazali bakhe. Manje bafuna ukudla umuzi wakubo and udinga ukuthi ngimsize. Ngike ngacabanga ukukhuluma nama-social worker. Ngabuye ngacabanga ukuthi mhlampe ama-social worker azofuna ukumthatha ayohlala nawo. Uma ngabe emthatha obvious umuzi wakubo bazophinde bawudle futhi. Manje amaphoyisa ethathatha kude and ngize ngicabange nananokuyithathela Nayo-ke indaba. umthetho ngezandla. Nayo-ke indaba la ifike ibe khona. Abo mase usebenzisana namaphoyisa yonke into ingaqonda. And njengamanje vele lo mntwana lo udinga wena, udinga i-support yakho. Yabo? So wena njengobhuti wami umsize. Uzama ukuthi ukhulumisane namaphoyisa. Mhlawumbe ubachazele ubabeke step by step. Bazo understand. Then ngizobe senihlala phezu kwayo le case because i-case le labantu laba ngeke kufike kushona abazali balengane. Kwiqhiqhibo nasebeyafika bazohlala la sebefuna umdlela umuzi. So kuzosiza impela ukuthi ungayibambeli umthetho ngezandla because uzoboshwa bese ngisala ngedwa. Naye futhi bese sala yedwa yabo. Ya, hey, uqinisile. Ngizoza ngizozama ukusebenzisana namaphoyisa kodwa nje hey, abuwathathi. Hayi, ukuthi uyatatazela. Yabo nje mangase usebenzisane nawo, yonke into izolunga. Themba mina. Lungile. Ya, ungikhonzeleke usqueeze. Lungile. Sathi usishila kancane. Hey Manqobo, Gatsheni. Hey ngathi kuyashisa namhlanje. Ayikho into ephuzekayo. Hayi babe khona ikhona baba. Ngicela ukulungisa ngane yami. Ngicela ufake i-drink. Hey liyashisa. Bangathi usuyamfoma nje manje. Umkhombo usetsheni. Uyawukhipha. Awu, eh ngoba libasile. Libasile. Hayi nawe uyakuthanda ukusebenza. Yazi umuntu ohlezi ebhizi. Usiyoze ube mnyama kakhulu. Hayi khuleka nkosikazi phela le ndoda yeqhumu uyibone ukuthi nje. Hayi umsa wami. Akusenani sithandwa sami nkosi yami. Akusenani. Hey. Ayisheshi ne drink. Awukwazi ufe. Awuyihaba nkosi yami baba. Siyabonga ngane yami. Kuhle kwenzayo. Hey, uyakhula nawe. Awukhulile manje, ukhulile. Ya. Manje unambisa kakhulu ngathi ukhona indaba onayo. Yebo kunjalo bona baba. Yebo. Indaba leyo. Manqobo. Nawe baba uNdlovu. Ngiyabonga ngakho konke esengenzele khona. Yeah. Futhi ngiya-appreciate kakhulu. Kodwa manje bengicabanga ukuthi ngathi sekuyisikhathi sokuthi ngibuyele ekhaya. Hawu mntanami, hayi ngeke. Kusa-early kabi. Kulesa sithabathaba somuzi ongaka uzohlala nobakhona. Isithabathaba sona. Awu. Kanti khululekani nje nina abantu abadala. Manje sekuyisikhathi sokuthi ngifunde ukuzimela. Ah kanti khululeka nendodakazi. Okwamanje akakulungeli ukubuyela ekhaya. Kusamele kwenziwe nomsebenzi wesiZulu, ugeza umuzi, nawe ukuze le ngozi ngoba abazali bakho bashona ngengozi yemoto, ukuze nawe ingezi ukukulandela yabo into ekanjalo. Eh bengingakwazi-ke lokho. Uqinisile ubaba. Awungaphuthumi nje ukubuyela ekhaya. Uqinisile ngoba phela manje lamabhadi azovela kulandela usabathe ubheka lena ulimala into ongayazi kathi le ngozi yabazali engagezwanga. Awu Yebo, ukuthi bantu abadala kahle kahle ngithole ikhole evela kummeli. Evela kubani? Ummeli. Ummeli. Hayi bo usethini? Uthi uzofika kusasa ufuna sokukhuluma ngewili yabazali bami. Hawu indaba ezinhle phela lezo. Hawu sizohamba nawe. Hawu Hayi kanti khululekani bantu abadala le idinga mina ngeke. Hawu ungakusho kanjani lokho? Lalela, lalela, lalela intombazana. Uyabona kusasa. Uyabona kusasa makuqeda ukufunda iwin. Ngizokunika amaphepha. Ozowasayina loya muzi lesithabathaba lesasiza kimi. Phela usiyoze umbulale. Hawu Ngeke nkosikazi ngeke. So So unfair ukuthini? Kahle baba. Kusasa lokho kusayo. Kahle kola ulala. Uthini ke wena? Unfair ini nondijwana? Lalela la ntombazana usokwenza njengoba ubaba esho. Uyangizwa? Kusasa lokho Akhali kusayo. unfair la. Uzosayina loya muzi uza Akhali kumina. unfair. Uzobiza uNdlovu Hayibo, loya muzi. Awu ntombazane noma ngathiwa nje uthini into engathi Ubulwane, ishule. wazi ngobulwane. Siyawuthatha lo muzi. Hayibo. Hawu. Hawu baba. Phela inhlanhla le. Inhlanhla yonke. Inhlanhla yonke lena. Hawu. Uzosuka ugenqeke manje. Hayibo, singafinish manje. Hayi mina. Eh, awuzokhuluma. Yazi vele uqinisile ke. Icebe right ngempela lelo. So uthi wena mina kumele ngifonele ummeli. Okay, aphathe amaphepha ayi-fake. Abasayinise wona. Yo, ayiqinisile ke baby, icebe right ngempela lelo. Ngiyabonga sithandwa sami. Kwebe ungekho angazi bengizokwenza njani. Ngiyabonga. So sengizokhuluma naye kummeli. Okay baby. Sibona njena Abayifonile ngoba kade khona indodakazi hayi yes. Hayi asithembe. Faka manethi Sawubona sawubona sawubona. Inxasimele nkosikazi inxasimele. Hawu kusema. Ungahlala nje. Hey bakithi. Inxasimele. Hey. Siyabonga usizo wafika. Hawu kunini sikulindile. Hayi siyabonga impela siyabonga. Greeting. Yebo, sawubona, yebo, sawubona. Yeah. Before we proceed, I just want to make sure that is this the family member of Themba Mthembu? Ya, ikaThemba la. Yebo, Ikathemba la. yebo, Ngokubona mfana wami, ikaThemba. yebo, kunjalo La. impela ngoba ubona nje lana ingane yakhe umfowethu uThemba lona ngumyeni wami, mina ngu-anti wayo le ngane lena. Sumndeni. Sumndeni nje. Umndeni Sumndeni nje ophelele mfana wami. Ikathemba kodwa la ekhaya. Okay, that's clear. Shall we proceed? Just to read the. Yebo, yebo, proceed. Now, please take your time. The will is written in isiZulu. Okay. Okay. I-will ifundeka kanje. Mndeni wami othandekayo, imina uThemba Mthembu, ngibhala lencwadi ngiyazithoba kunina. Okay. Ngithanda ukuxolisa ngokungalikhulumi iqiniso lokuthi nginengane yomfana endala kunoNobuhle. Awu, indaba ezihle baba. Ngahlangana nomama wakhe kwandonga ziyaduma. Ngamshiya umfana esakhula. Ngiyaxolisa kakhulu ukugcina imfihlo engaka iphume nami ngingasekho emhlabeni. Ngaba namahloni kakhulu ukusho into ezoniphatha kabi kakhulu. Kakhulukazi wena nkosikazi wami. Ngizocela ukuthi nithole indodana yami mase niyangixolisela kuyo ngokungabi khona empilweni yayo njengobaba wayo. Ngiyazi ukuthi ibingidinga kakhulu njengobaba wayo. Kuno-2 million engubekele indodana yami kanye noNobuhle ukuthi baqhubeke bafunde. Umuzi uzosala nomama. Uma kwenzeka engasekho naye emhlabeni, ngiwushiya kwindodakazi yami uNobuhle. Umuntu ozolawula konke engikushiyile emhlabeni indodakazi yami uNobuhle uma engasekho umama wakhe. Ngiyabonga. Nje. Sizokusiza, sizokusiza. Oh, mfana wami, awusho. Uchaza ukuthi zonke lezi zinto lezi usuzibalile zizothathwa yile ngane zonke lezi engaka. Uchaza lokho ngempela? Oh, I'm sorry. I forgot. I've talked to Nobuhle earlier. Oh, what she said to me. Wenze ukuthi ngiqhamuke namaphepha azowasayina akhomba ukuthi umuzi uzophathwa yinina. Hawu! Ngoba yena usemncane akakwazi ukuphathela sona. Kodwa Nkulunkulu wami. Kodwa lo muzi Okay. ongaka. Ndodakazi, unesiqiniseko salokho? Ntombazane yami. Umusi ongaka. Awandele bani? Alokhu awandele bani lokho? Inkosi Kulungile mfana ikubusise. wami. Kulungile. Inkosi ikubusise. Kulungile. Going to sign here. Inkosi ikubusise. Usayinela ukuthi owethu umuzi wonke. Yo. Ewu, kuthi angigiye. Hayi, kuthi angigiye. Awu, umusi ongaka. Hey, yaze yankulu indaba. Hawu, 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 hawu. Engabe ubasigeze ngani? Okay, Yebo. I think I have to leave now and leave you as a family. Hayi, akunankinga. Hayi mfana wami, umsebenzi owenzile Nkosi yami Kuyancomeka. uyancomeka kakhulu. Uyancomeka kakhulu. Sengathi ungahamba kahle ndoda Inkosi yami. ikubusise. Kodwa hawu lo mntana mikubusise Awu, inkosi. siyabonga. Hawu, umuzi ongaka. Awu, ntombazane. Hawu. Yazi yanzima Hey! le nto leyo. Yazi yanzima. Wathi angigiye. Siyabonga ndoda. Siyabonga ndodakazi. Yo, hayi ke. Nkosi yami uzomela ungisize intombazane yami. Uzomela ukuthi ungisize ukuthi ena le ikhaya wena kusukela namhlanje usuzoba yini isisebenzi. Yes, ntombazane yami isuka le emakhaya. Uyangizwa ntombazane? Kombe. Yebo, Uzongisiza. Sengikhohliwe. Uzongisiza engathi nje ngongisiza nje ukungiwashela amawindi bheka, ukungiwashela amawindi. Awu, sukuma sukuma sukuma. Imali kungakasukumi phansi. Ngike ngizwe ukuthi khona umuntu owaziyo ngalolu daba oluqeda kwenzeka namhlanje. Ngabe uyezwa? Uzolandela abazali bakho. Uyezwa sisi? Ehe, Uzolandela abazali bakho. E-bathroom uthatha amabhakede nje washa amawindi sisi. Ehe, umsebenzi wakho ke le ntombazane yami. Uzoba sitafamba moyeni inkantango. Hey, kwasha abantu baseMozambique. Awu Nkosi yami, awu isithabathaba esingaka. Mfana, ayingene icathulo mfana esigodlweni. Khumbula mfana. Ayidlishiyela, ayidlishiyela. Khumbula mfana. Ey, usangena mfana. Makhosi. Ngizwa ngisindeka mfana. Ewu. Makhosi. Ngizwa ngisindeka mfana. Ey. Hey. Ah. Hey. Makhosi. Hey. Makhosi. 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 Hayi mfana. Hayi. Awukho kuhle mfana. Makhosi. Awukho kuhle mfana. Makhosi. Impilo yakho yonke mfana kubi. Makhosi. Hey. Kunjani? Awuphephetha la mfana. Phephetha mfana. Phephetha. Hey! Makhosi. Hey! Makhosi. Mfana ngibona uze ngobaba wakho mfana. Kunjalo makhosi. Uze ngobaba wakho ungakaze wambona. Makhosi. Ngehlo lenyama. Makhosi. Hey! Makhosi. Hey! Makhosi. Ah. 2 for 16 past 2. Makhosi. Hey! Eh, ubaba wakho mfana. Makhosi. Ubaba wakho akasekho emhlabeni. Awu ngobaba bakwethu. Akasaphili. Ukhulu mina engakona kulomhlaba makhosi. Awu mfana wami. Uhambe ngesandla somuntu. Uhambe ngesandla somuntu mfana wami. Owesilisa nowesifazane. Ayi! Owesilisa nowesifazane mfana. Lalela lalela mfana. Ngobusakhala mfana ngobusakhala. Usendaweni e-right mula. Abakubiza ugobela fona athi. Ngizokusiza mfana wami. Uyabona mfana wami lana ngibona udadewenu la. La ethi ngude usebumnyameni naye udadewenu. Makhosi. Usebumnyameni naye udadewenu. Makhosi. Yey! Makhosi. Ubaba wakho uzomthola endaweni yaseFinga. Makhosi. Lalela ke mfana. Makhosi. Ngizokwenzela umuthi mfana wami yeso. Uzowusebenzisa 3 days. Makhosi. Ngoba indaba ezinhle ngobaba wakho. Hey! Akakulahlile. Sangishiya nasemhlabeni usho kanje. Akakulahlile mfana wami. Makhosi. Uma uzosebenzisa lo muthi engikunike wona 3 days. Uyena ozokhola. Uzofikelela kule ndawo yaseFingama. Yilapho uzothola khona udadewenu naye useyinkingeni. Makhosi. Makhosi. Hey! Lo muthi umngane wami engizokwenzela wona la. Ozofika ugqube ngawo la. Hey! Uyabiza ke mfana kodwa kuba usenkingeni. Makhosi. Ngizokwenzela mfana. Makhosi. Usebenzise 3 days uzoyifikela ubabakho ngephupho. Uyena kozobe sekhona. Lapho ufika uthola udadewenu. Hey! Ubeka umnika la. Uphuma ungabusavalelisa. Akubonga futhi angivalelisi. Hey! Ngcobo. Ngcobo. Khona ekhaya. Qala khona. Yo. Awu. Unjani ntombazane? Ngiyaphila. Awukwazi umbona mama? Uphumile uthe uyayitolo. Uyayitolo. Awu kahle hambeni. Sengesikhashana. Isikhashana. Oh, baze wena ngubani? Ukuyithi vu lento eqeda kwenzeka manje la. Ngizokugwaza nganawo lo wami uma senguphethe. Siyezwana? Ey nawu mnandi. Hey. Musuloku ungibuza umsangano, umsangano ongibuza wona. Letha la le phone, letha la, letha la le phone. Letha la le phone. Letha la le phone. Ama-results omnuka, letha la le phone. Ama-results omnuka. Qedela ukugqoka la. Mase uyahamba uya le. Egcekeni uyoshayela iceke. Washine washing legcwele lapha endlini. Ukuyithi vu lento le. Nobudla sizwana. Ukuyithi vu. Oh, mom. Angathi awukho right nje. Kunjalo vele Siphiwe. Awuyini manje babe? Kuzomele sikhulume. Ngani? It sounds serious. Kuzomele sihlukane. Hawu, sekwenze njani? Ngenzeni ke manje? Siphiwe nginey'nkinga ey'ningi and my boyfriend is very supportive. Mengasezwa nje ukuthi mina nawe siyajola, ayi ngingashuba kakhulu. Angi-understand nami I've been here for wena lo engafika lana fethu. Akufani, akufani Siphiwe. Akufani. Futhi nje kwakona ukuthi mina nawe size silale kwaba yiphutha kwayilona lelo. Kumanje nginey'nkinga ey'ningi kabi mina kusamele ngifune ubhuti wami engingamazi nanokuthi ngimfuna ngalapho. Awu Jesu, nanobhuti ngisho ukuba nobhuti. Ya. Kona ngisanda kuthola nami nje ade kufunda uwili yababanga ukuthi angazi kukhona ingane ayishiye egoli kuma wayo isayincane nje saphathwa. Ema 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 nobuhle. Uthi ubhuti wakho washiwe egoli esamncane. Imaki, ungangitshela ukuthi wena. Fuck. Ayakwazi, akwazi. Abantu ababephutha lakho lonke leli. Ayakwazi. Kodwa kungcono ngoba phetha awumithanga yazi. Awunayo ishow yaleyo nto leyo because angiyanga ngama period. Hayibo phela bungalali nami kuphela. Yazi indaba zawo sesilibele siya lapho asikho isikhathi saleyo nto. Into emele ngiyenze ukuthi ngikuhlanganise nosibari wakho nazo. Angifune kwa umbona lo sibari mina ngifuna ukubona umuzi kababa ngikwazi ukwenza isiko ngilungelwe into zami. Uyazi nalomsebenzi engiwusebenzayo uyabheda impilo inzima. Kuzoba nzima-ke lokho because khona abantu abahlala ekhaya futhi labantu abahlala ekhaya bayangihlukumeza. Usuyazama ukuba report. Usanele phezu kwayo leyo ntaba. Okunye nje okungihlupha nginakho konke ukuthi mengathiwa ngikhulelwe ngingazi ukuthi ingane yaba phakathi kwakho usanele nobaba uNdlovu because Kanjani? bekangidlwengula. Hayi uzongithola, uzongithola lo bastard lo. Ubelala nawe? Hlisa umoya. Usanele Akukho moya engizoyehlisa la. La engizohlangana naye khona okokuqala uzongibona, uzongifunda ngiqonde. Yazini ngcono sihambe soshawa umoya. Sambe hlisa umoya. Yo baba imnandi impilo semsamo. Sisebenzile phakathini. Kakhulu. Sisebenze kusakha. Ngani ngombe leyo? Hayi we baba, yazi imnandi impilo. Yithi laba sesihleli kosofa. Isithabatha usebenze kusakhanya. Hayi sisebenzile mntana womuntu. Hawu nkosi yami. La kunento engihluphayo la. Yini baba? Sikwazile ukubulala uThemba nonkosikazi wakhe. Mhm. Sakwazi nokuthola lo muzi nje ngoba sihleli kanje. Into engihlukumezayo ile ndodakazi yabo le. Engathi singasheshe sisuse eduze ngoba izosibangela iy'nkinga. Hayi baba ingakukhathazi ke mntana womuntu leyo. Lalela. Uyabona kunemali ephathwa ummeli engaka. Yabona sekufuneka uvele ujuqule yona ke manje. Sithole lezi mali lezi. Oh. Juqula baba nje ungabusaphuthuma, ungabe usapholisa amaseko. Juqula. Sihlale ngokuncebeleka sidle le mali. Sizoyidla kanjani imali? Ngeke befike benqabe naye lapha. Hayi baba, hayi khululeka kuyekele kimi konke lokho. Hawu Uyangizwa? nkosikazi, hawu. Khululeka Hawu, nje. Wena ngowami wena uyithemba lami kwabaphilayo. Hawu mntakwethu. Ngoba kwabafileyo ngeke uye lapho. Hayi baba. Usephakadeni. Khululeka sinto sami, imnandi impilo. Nkosikazi. Siyayidinga leya mali baba. Awu kodwa bakithi baba, awu themba lami, hayi nawo nawo awuseflesh. Hayi, lokhu Awuseflesh. phela lokhu ngakwenziwa umama lokhu bafresh lokhu ngase ngafuza umama wena yabo. Hawu baba. Hayi nje. Unakhuza nje phela indoda phela manje mawuhleli nakuthi ukuthi nje Awu. manqa iyade ayisebenza. Eh. Bantwana bami uyakhuluma umuntu omdala laphele likamalandela usulu omnyama ilembe lahlula amanye ngokukhalipha kwakungcono endulo siphila ngokubambisana sishi sishi izandla ziyageza. Mndeni wakaNdlovu sezwile ukuthi lo muzi akusiwo umuzi wenu. Mukhona. Njengoba nisibona nje lona indodana kaThemba usiphiwe igama lakhe. Sibe sesibiza ummeli kanye noSanele. Lona esazi Owethu sisumuzi. Nazi kahle ukuthi aninamuzi, umuzi kababa. Umuzi wethu. Owethu umuzi. Uchaza uthini? Oh, nahlangana ngathi. Nasinikeza amaphepha wrong. Inakho uhlakakazi balokho. Hayi bo. Ufakazi bani wena mfanyana? Mina nje lo muzi lo wethu wasayinwa phansi. Kwasayinwa phansi amaphepha. Wemfana wenzani wemfana? Wenzani? Yini into yenzayo? Wenkulunkulu ngehlelwa yini? Hawu. Ayingcolile. Akulotshi ukuthi umuzi wethu. Ayingcolile. Kunesixeviso. Amaphepha Imani, imani kancane. Ngeni. Sanibonani. Cha siyaliwe. Yazi yangixaka bo indaba lena. Abantu abaningi abawethu. Ninjani la ekhaya kaMthembu? Siyaphila. Hayi ngiyaphila nami. Ngize ngani? Hayi kabi. Siya. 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 Nehlisa umoya nje. Akuliwa la. Ngitholile ubufakazi ngakho konke Ufakazi bani? Ufakazi bani Nkosi yami? Ndodakazi, Ufakazi bani lobo? asithule silalele. Sakwazi ukunqoba uThemba nonkosikazi wami. Nomuzi sesiwuthathile usungathina yabo sihlala nje. Nikhohlakele. Inja leya. Wena wawumngani noma mncane, kwazi kumenza nje. Angiyazi leya nto leyana. Baba uyayazi wena. Akusithi abakhuluma Akusithi laba ya. Hayi. Ayikho into esizokhuluma kakhulu, sizokhuluma Baba phambili. uphoyisa, sicela usilalele. Sicela nje, sicela sihambeni. Baba uphoyisa, Asiyazi. Sicela sihambeni. Uhambani. Phambili. Naze nakhohlakala. Isale kahle, siyabonga. Siyabonga Nisi, siyabonga ngomsebenzi. Asikhululeke ke nathi. Ngiyabonga kakhulu. Oh, siyabonga mmeli. Hawu. Mina bakwethu sengibonga nje sami nesithando sami. Kuba uzange unginike leya foni yokurekhoda. Ngabe labantu ababanjwanga. Dade khululeka sisonke manje. Bahambile nalabantu abebehlukumeza. Ngathi ngiyaphupha. uNkulunkulu uyaphendula dade. uNkulunkulu ngani zami. Hayi sibambane nje kanje. Yeah. Awungithake inkula